Yebo, ingane zawethu impela sibona lapha uKhuzani ke indlamlenze ke umfo Mpungose njengoba eseqophe umlando pha kuma-Metro FM Awards osukwini layizolo emuka ke nendondo. Bafethu ke ngaphandle basikhuluma kakhulu, ngicela bangiqale nginibingelele kuyona ke Mbuso City MTV City nje uma usaqala ngane kuyona i-channel ake wenze okulungile uciphize usubscribe nayo notification bell khona uzithola zonke izindaba keshisayo nazo-ke izitrendayo. Hhayi-ke wengane zawethu impela sibona laphana-ke uKhuzani-ke inhlamlenze-ke umfowampongosi njengoba-ke sezakhele-ke igama kakhulu-ke ekundimeni-ke umculo kamaskandi. Kanti-ke wengane zawethu impela kungagcinanga-ke lapho njengoba-ke esekhale-ke wemuka phana-ke nendondo kuma-Metro FM Awards lapho khona-ke benominethwe-ke as i-best maskandi artist. Hhayi bafowethu impela-ke ubaqoqode bonke-ke ebebeqhathwe-ke nabo besigabala phana-ke umzukulu ingoma ke ethi ubugosti bezoba uMafikizolo uyoncengwa unyoko kuzoba uSiminofu esajola kamnandi kuzoba uSiyantuli amaphiko. Kanti-ke wengane zawethu impela ke yena kuKhuzani ke uthathe nje le ndono ke ngengoma lethi ke umanike nikana. Hayi ke wengane zawethu impela ke zibe njalo phana ke izindaba ke ezinhle sibona laphana ke insizwa ke yakukhuba ke ikhala ke yimuka ke ne best maskandi ke Awards khona pha kuma Metro FM Awards ebekhona phana ke osukwini layizolo ke ebusuku. Hayi ke wengane zethu impela thina ke simbusile MTV sithi nje nasivumele hlabe phasi ngedolo sinje qishe dibane kuyona ivideo elandelayo.